Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke mbukeli ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uklikhe leyo bell for ama notification. So kule video ke namhlanje ngizokhuluma ngoNelisiwe Sibiya oyi-actress ephinde ke futhi ebe umculi wakhona ke la eMzansi. So ade kunomcimbi wakhe ke uNelisiwe Sibiya ade bemenzele umemulo, ubumuhle ke impela umemulo wakhe, ubumuhle nje umcimbi wakhe. Ngiyathemba ukuthi abantu ke babonile maybe ama picture ku social media, babona ke nama video. Bekufike ngisho ke ozakwabo lapha oDifa no Mabusi no Nomkhosi beyibuya ke impela. Ngiyathemba ukuthi uyabona ke lapho escreenini. uNelisiwe Sibiya ubesenze enye ipost ku Instagram wakhe lapho edlulisa khona amanye amagama, ubeke sebhala kanje, ubhala ukuthi ke kube njengesifiso sabazali ogogo nokhokho bami abangasekho, kwenzekile konke la esiphambuke khona kuzolungiswa, ayi bafowethu ngiyabonga. Amagama adeshiwo uyena ke uNelisiwe Sibiya lawa, ngithi ke siyambongela siyamhalalisela ngomcimbi wakhe obumuhle. Endike abanye ade bebuza ukuthi ke ubuya nini kumkhokha. Last week ke mbukeli ngenza ke ivideo ngisho ukuthi ke uMamzobe uzobanjwa ngendaba yakhe yewill. Yebo ke kunjalo, and kuyavela kumathiza ukuthi ke yena unompendulo uNelisiwe Sibiya ukuthi ke uzobuya lapha ezokhoza ke iHavoc ngendaba yakhe ke benomamzobe, ngoba ke khona ungazwani phakathi kwabo. Thiza kuvela kanjalo, but ngiyobuya ke mbukeli ngu-update phela ngamathiza kuze ku-understand kahle. Ngithi ke nje asimbongele simhalalisele, bekuyizo ke indaba ade ngikuphathele zona lezi namhlanje. Cetha ungakhohlwa ke nje ukuthi ke u-like and usubscribe. Hayi ngithi ke nje danke, ngiyabonga.